Sanibona, ngiyobingelela nje wonke umuntu obukile njengamanje. Igama u-Andile Walukhele kwaMhlabalingana. Nganza kwethu njengalokhu besithembisene ukuthi sizoba ne-EP ezophuma eyoba ney'ngoma eziyisihlanu. Sibe nenkinga-ke ngasohlangothini lwasestudio. Kube sekuphoqa ukuthi iy'ngoma mazingaphumi. Njengoba nje nibona ukuthi sesize sadlula isikhathi besithembisene sona. Iy'nkinga zasestudio. Kuze kube manje-ke kusana leyo nkinga, kodwa inkinga enkulu ithi kwazona lezi besizenzile ngezisaphuma sidalwa. So kuphoqa ukuthi manje ngiqale phansi ngizenze iy'ngoma, ngizenze kwenye indawo kwesinye istudio ngoba lesi bengenze kusona babe ney'nkinga. So ngenxa yokuthi ngiyanithanda-ke ngeke ngize ngithule, ngizonipha nje ingoma eyodwa nayo noma ingalungisiwe kahle, ingangigcolisi, kodwa ngiyethemba ukuthi mhlampe sizokwazi ukuthi silibazise ngayo. Lezi enizwayo eziwu-2 ngasekuqaleni, ezinye zengoma mhlambe ebezibalelwe kule EP engiyishoyo. Ngenzeka ukuthi ilungeke-ke mhlampe ngoDisemba noma ilunge ngonyaka ozayo ngoGoli, kodwa khona egcineni sizoba nazo iy'ngoma zethu. Masithobise nje inhliziyo, kuzolunga. Ingoma-ke lena engizoyikhipha eyodwa, isihloko sayo sithi siyophumelela ngenkani. Iyobe itholakala nje ey'nkundleni zokuxhumana yonke indawo, iyobe itholakala kuma-digital stores. Hamba ku-Spotify, ungene ku-Apple Music, ungene ku-YouTube Music, noma ngabe ikephi lapho oyidlala khona ingoma uzoyithola. Uhambe kuma-downloads, uyi-download uzoyithola. So ngiyafisa ukuthi-ke nayo siyisapothe nje, noma iy'ntandane ihamba yodwa kodwa siyisapothe. Ofisa ukungithinta-ke uzongithola enambeni ethi 0637 81 3219. Ngiyayiphinda 0637 81 3219. Ingoma engikhuluma ngayo ilena elandelayo, Zizwele. Siyophumelela ngenkani noma kunzima siyakhona bampumelelo thina. Siyophumelela ngenkani noma kunzima siyakhona bampumelelo thina. Noma kunzima siyophumelela, noma kukhona siyakhona bampumelelo thina. Sibambisisa thina noma kunzima kanjani. Siyophumelela ngenkani noma kunzima siyakhona bampumelelo thina. Siyophumelela ngenkani noma kunzima siyakhona bampumelelo.
sakho ngampumelelo thina noma kunzima sophumelela noma kukhona sakho sophumelela noma kukhona sakho ngampumelelo thina kodwa sibambisisa thina noma kunzima kanjani Yoza